Angibingelele lo okhulumayo, induna yesizwe sikaMzilikazi kaMashobane, umthwakazi. Igama nguThulani wakaJubane. Ngihamba nenduna uSibiya, induna yakwaZulu ne Lungileyo. Angibingelele, igama lami nguMbongeni wakwaSibiya, owumdidiyeli eGauteng. Siyamema, simema wonke umuntu emthandazweni wesizwe ezobe ukhona useHillbrow eHigh Point ngesonto ngo-12. Kuwo wonke umuntu okhona siyacela abe khona, abe yingxenye phakathi kwethu thina maZulu nalesizwe sakaMzilikazi, njengoba ngihamba nenduna nje yakhona uJubane, ukulungisa lesiya simo nje sake sasehlela khona, ukuthi kube khona ukushayisana okubo khona, ukuthi akusekho bafowethu, sibonakale nje sisonke emthandazweni, sicela uNkulunkulu asisindise. Singabantu besilo sonke, singabantu bakaNkulunkulu sonke, sibonakala ukuhlangana kwethu. Simema wonke umuntu ukuthi abe khona ngaloluya suku lwangesonto. Ah, siyabonga, ngithemba kuzwakele. Siyacela nje ukuthi abantu beze ngobuningi, nivunule niphelele. Cela nje abakithi bavunule madoda, nisondele. Nabengalo yomthetho bazobe bekhona, yonke into izobe right, kuphephile, nikhululeke nje, nize ngobuningi. Umthandazo wezizwe zonke, njengoba isho induna la, induna uSibiya, ukuthi nize madoda, siyanimema. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.